Ngi-right ngawo wena u-appreciate wena kahle. Niyangichaphaza yemenja nje niyangichaphaza nje. Ayikho umuntu oqhaphazayo. Niyangichaphaza nalomuntu wakho no2. Wena ngithola uyisokalazwe lonke isokalazwe lonke wena ubhizi namantombazane inganze isikolo imali eniwemina wena kuphi imali eniwemina wena kuwona ifebe ngemali yami. Awuthi ngivele ngishayele nja yakho la. Awuthi ngishayele nja yakho ngoba uyangichaphaza. Ngizoyishayela nja yakho. Usumoshe energy yakho. Ngibingelela lonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nokuBlack Life khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandezulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke bhuti njengoba la eceleni kwami kusho kona lokho ukuthi khona lento engasamphathi kahle ngomuntu athandana naye kodwa ke sizoyithola futhi kungesikhathi singanani. So ke asike size singabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Njani sisi? Ngiyaphila wena? Siyaphila nathi. Ubhuti obasibonga. Igama ngoSimpiwe Sibongo ngwaJiyani. Jiyani? Ababa Jiyani. Ungathini uMagolwane uMahlenza. Oh okay, ubuya kuphi? Yebo sisi ngisuka eJozini ukuhlala. Ngicela ungitshela ukuthi wena nomuntu othandana naye nahlangana nini futhi bekumuphi unyaka? Sisi engaqala ngikubeke eqaleni ngathandana nentombazane bengiqala ukufika esikoleni la engifunda khona. Okay. Since 2024. Yes. Njengoba kulonyaka manje 2025. Okay. Igama layo lengane lena uNothando. Yebo sisi. So ke ekuhlanganeni kweni mhlambe beniphethene kanjani nje ubudlelwano benu busaqala? Engakusho njengoba uyazi nawe sisi mawukuthi saqala into uyazi hlezi iphezulu. Kodwa engakusho ukuthi ke akaze angiphoxa ngikhumbula futhi. Okay. Ngoba kunamanje nje bekusase right. Yes. Mhlambe inini nje ibirthday yakhe? Ibirthday yakhe uzala nge-24 January. Yes. Ngithanda ukuthi nje uvela waxhuma wahlala shothi uyamthanda impela uhlezi ukhumbula. Manje ke ikuphi inkinga yake uyini oyibambile noma yile osubona ukuthi ayisahambi kahle kwenze njani? My sister ngicela ukunaba nje impela. Okay. My sister ngisho ukuthi umuntu wami kukhona lapha khona ebesinokujwayela ukuthi masihamba siyikhiphe. Yes. Esakwenza ukuthi sikwazi ukuthi sibambe umuntu oyi1 oyi-Uber drive esohlezi sirequesta yena. Okay. Yebo sisi. So into eyenzeka ngaleso sikhathi mina ngifound out manje angengazi noma bona baqala last year noma baqala lonyaka. Wena usanda kuyitholela lento. Mina ngisanda kuyithola lento le. And iyangidina kakhulu ngoba manje lo muntu lo number sekufanele ukuthi ngimjwayele. Ngoba bengihlezi ngibiza yena kubo bonke Uber driver bala eThekwini. Yabo. Kodwa ke njengoba ngifikela ekhaya namhlanje cha ngithe no angizokhipha konke kusenhlizweni yami ngalento le. Mhlambe yini le ebambekayo oke wayibona engakuchazanga wazi wasukuma wathi ake ngiyilandelele lento angeke ngibheke ukuthi isuka kuphi kwenzeke nini andikwenzakalani vele ubambeni. Engakusho sisters ngiye ngathi ukuzama lana ngiboleka ifoni yakhe ngicabanga ukuthi kube 2 days ngicela ifoni yakhe. Yabo for ukuthi ngikwazi ukuthi ngirequest. Angeke ngazi noma mhlawumbe ukuthi ngoba ngifuna ukurequesta ngihambe ngedwa noma bekuyini. Kodwa ke ngithe mangayicelanga ngiyithathela mina ngathi mangithi ngiyapage efonini yakhe kwa ukuthi ngiyayibona le number lesinokuyisebenzisa uma ukuthi siya request. Ngithe mangingena lapho akuphelanga lapho ngingena naphakathi ngathola ukuthi labantu laba bese beqalile ngokwazana ngendlela lezi zokuthandana. Okay. Mhlambe wabamba amagama noma mhlambe wabamba ithombe yini wayibamba? Yabo nje ngikutshela iqiniso my sister izithombe bese besendelene ngiyayibona izithombe kodwa okusevalweni kimi olukhulu ukuthi bakukhiphile konke lo umtsheni ukuthi yamthanda nalo wamtsheni ukuthi yamthanda. Yes. I relationship nje isivuthiwe nje ngimangele ngishuthi mhlambe before uze la uke mfonela lo bhuti lo cause unayo number yakhe wa check ukuthi sithini story noma uthulile nje ufuna ukuzwa kahle sekuchazela yena ubuso nobuso. Cha engakusho nje my sister ngiye ngazama umfonela ubhuti. Ubhuti ngithathile inamba yakhe ngazama umfonela ubhuti akasayibambi inamba angazi noma sebethiphisene noma kwenzakaleni
kodwa akasayibambi inamba. Usisi uke wambuza yena noma wanele wabona lento ayibona wavala ifoni waphuma kuyena wathula. Usisi angazi ngimbuze. Okwamanje bengisathulile ingakho ngithe angivashele la ekhaya. Naye bona ugonyulwa kwami ukuthi ngicasuke kangakanani. Mayethi ubhuti yes vele ngithandana naye and angiziboni ngihlukana naye. Yebo. Lokho ke angeke ngifune ukuthi ngize mhlambe ngiluse kakhulu kodwa ke ngoba umuntu wami lo engikwaziyo futhi ngine-show ngizokulwela lokho ke. Yebo. Okay. So ke njengoba usinikeze inamba yakhe simtholile and ukhona angazi noma usukulungele yini ukuthi ngimlande uzokwazi ukukhuluma naye wena ubuso nobuso. Yebo hayi ngakubongela lokho my sister yamadoda nje hayi. Okay. Yeah. Kusandele. Siphinde sinamukele futhi babukeli be-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke ubhuti uvumile ukuthi afike la e-studio noma ngazi noma impendulo ezi-right sizoyithola la but asike sithembe ukuthi kuzohamba kahle. Sabona kanjani? Yebo njalo. Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ubhuti wabasibanga? Wamgwaba. Mgwaba. Obani umgwaba? Umgwaba nje ngale mthwalumi. Abakababa umgwaba. Eyithazela mzathu. Okay. So ekhaya lakhe semthwalumi. Yeah. Manje usuke emthwalume noma mhlambe Ngihlala emlazi kwamanje. Oh okay. Ubhuti yamazi? Ya ngiyamazi khona kodwa ngijwayele. Umazi ngombona nje? Ya ngombona. Umazela kuphi mhlambe eroundini noma ukhona la umazela khona? Ya bejwayele ukungirequesta nje ensuku last year I think. Benokungirequest ukuthi ngishayele Uber yabo. Oh, all right. So mejwayele ukurequesta nike naba mhlambe nodlelwana sabungani mhlambe sakujwayelana noma kwenzekeni? Ngiyakwazi nje mina nayizwana besijwayelene nje njengomuntu ecustomer kumuntu omsebenzayo. Bejwayele ukulela ayi1? Behamba noba? Bejwayele ukuhamba nentombi yakhe. Oh okay. Mhlambe uyakwazi ukuxhumana nentombi yakhe? Mina? Yebo ngiyakwazi. All right. Ngiyakwazi. Mhlambe nawe ubeka request noma yini jwayelena kanjani? Yena usisi? Ya ubuya ngirequest ehamba yedwa. Ihamba yedwa ne? Oh okay. So njengoba usicelile ukuthi uze la ikhona into angekho right ngayo ubhuti. So ngiyacela usungibuze nombuzo azofikelwa ukuthi akubuze wona umphendule ngokweqiniso. Okay, I can get. Ikhonto esela yini? Why unje Sempho? Ngazi ukuthi nje ukuthi ngiyaqalela. Oh Ngoba okay. ubhuti angijwayele umuntu engazi ukuthi mhlawumbe ya socialize naye. Ngiyamazi kodwa akumazi ngalo ndlela. Ngiyacela uma kwithuba umuzwe usuthini. Okay. Ngikufisa naye. Mola bafo kamba. Hamba. Kamba kahle bafo. Bafo usimphele ukukhuluma naye. Angithi asiqala ukubonana. Yeah bafo. Bafo ngivelelwe inkinga la yabo. Inkinga ithini iveza wena kumuntu wami. Mina Kuvela nje ukuthi nginothu ngiyajola. Yabo. That's why ngithi mina ngikubizela ngithi abangifonele for ukuthi uze la ekhaya. Okay. Yes. Bafo lento yenzilwe ensweni. Ngoba uyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Ukhuluma ngani? Bafo akusiyo lo washo intombi yami. Intombi yakho? Yes. Ya ngoba phela ngihlezi ngigibele emotweni yakho mina baba. Yes. Uyayazi intombi yami igama layo? Yebo ngiyayazi. Yini mhlambe ke nihlanganisayo lengaka before mina ngikubuze ngento yaziyo nawe. Mina intombi yakhe yangazi sa request saxhumana mina nayo. Right. Oh right bafo like ngifuna like singadelelani bafo ngendlela ukukhuluma ngayo ngathi kahle ahloniphana yabo ngoba lo muntu engikhuluma ngayo umuntu wami and umuntu engitshenile ukuthi empilweni nginayo yabo koya ngendlela ongiphendula ngayo ngathi azwisana kahle. Kodwa nawe uyazi ukuthi umuntu onjani. Uyakwazi lokho ukuthi wena udlala ngani yabantu wena. Ichere yakho ichere elungile lapho kodwa ngifuna ungakutsheli lokho. Uyakwazi nawe lokho. Uyakwazi nawe izinto obuzenza wena ubuye ungibiza uwedwa ukuthi kwenzani emotweni yami. Phela phethe umuntu angikhohle ngiyazazi izinto obuzenza. Yachela i-right kabhuti wami. I-right. Manje Wenzani? Ubhuti lo akuningi lo akwenzayo. Ukuthi yena kuphela ngeke ngibheze ngoba uyazazi
bengengitshela icherry yakhe ngizothi abuyazeka kodwa khona bengitshela wona ukuthi lo beshintsha amantombazane lo Oh, okay. lo bhuti lo akanayo shoke sidobhudana intombi eyodwa. So ukuthi ubeshintsha amantombazane mhlambe bekunikeza igunya lokuthi wena ushele yakhe ke manje. Cha udlala intombazane wami icherry eright uyilungele isizwe abantu uyasebenza uyamnakekela ngisho nalesilima leso. Bafona umazi kanjani? Bafo umazi kanjani? Leka bhuti wami ungenze lutho. Umazi kanjani bafo? Ungenze lutho. Ngoba phela umfazi wami lo wena masuchazela. Angikuyi ukuthi umfazi wakho. Masuchazela my sister wena ngalendlela le umazi kangakanani? Ngiyamazi bese icherry yakho ngiyayazi mina nayo sakhuluma kamnandi iyangitshela izinto ozenzayo iyangitshela ukuthi umuntu kanjani so nje ayikho nje into ongenzayo na mina. Yabo lodwa. Manje bafuthi mina ndiyahlahla njengamanje ngithathe ziphi inyathelo ngoba manje wena usubulala umndeni wami usubulala umuzi wami wena ngalento oyenzayo kuwena ukuthi lapho khona ufuna ukuyenza ungayenza mina ngeke ngikuvimbe yabo lodwa mina ngizoqhubeka ngenza into yami nawuqhubeka wenza into yakho ukuthi nje kuphela wena udlala ngenganye abantu iloko nje kuphela. Bafo if usimthola njengamanje wena ungenza ungayichaza yonke into echazayo ngoba mina ngiyazi into echazayo yabo ethu singayifonela ngisho namanje icherry yakho izoyikhulumela mina ngayitshela mina izinto ozenzayo side lami angazi noma mhlawumbe seyakutshela yini. Bafo yazi manje ukuthi ubambe ngawani la hey Bafo ubaba security bakuvimbe ngeke ngenze lutho. Bafo ngeke ngikhipha manje emotweni bafo manje yangikhipha noma ungaphuma noma noma ungaphuma into engizoyenza mina iyodwa ukuthi ngihambe ngiyoxoshisa emsebenzini wakho ngoba nje manje wena ubulala igciki lami. Okay uthi mina ngiphile kanjani mina nomuntu wami. Ngiyacela sizweni uyena yedwa bangaki noma ufuna ngibabali. Usho ukuthi mina ngichaze ingane ukungene nazo emotweni yami wena ziningi icherry yakho bhuti wami inika ingifonele mina request sikhulume naye ingitshela ukuthi wena umuntu kanjani. Bafayaza noma ufuna ngikhulume la yazi bafayika phela ikhulume bafayika phela ikhulume ukuthi umuntu onjani. Singakwazi ukuzwa side life usisi. Awusiso mbezi ukuthi lo yazi wenza lo my sister. Lo icherry abantu iyamthanda lo my sister yabo imnakekele imenzele yonke into esikoleni uyafunda. Bafu ayazi lento ikhuluma ngayo uyayazi lento okhuluma ngayo bafu. Ngeke ngikhaya ngiyangiloni phambi kwabantu ngiyeke ngikhulume. My sister icherry yasebenza sebenza ama-McDonald's emhlanga iyamnakekela lo bhuti ayikho into engamenzeli yona menzele yonke into ayifisayo. Lo into ayenza uyisilima ngani lo imali uyidlanani uyistede ukuthi ayidle nentombi yakho yenzani uyidla namanye amantombazane ngaphandle okuwese uzobiza mina engibajwayele ngibazi ukuthi ubethandana ingane ingitshele ngomqolo ngayo umuntu wakhe nami ngisho ukuthi hayi bathandana. Lo abize mina angirequest abize ingane imoto igcwala ingane kuyaphi ke kumnandi ojajule hlala ngingane yabantu ingane iyafona yambuza ukuthi hayi uphu sematshwaleni mina ngenze njani ngayitshela intombi yakhe iyazi mina ngoba phela mina angiyena umuntu omubi ngiyakwazi ukubona umuntu abadlala ngayo ngabona ukuthi manje wena ufuna ukumthanda umenzele iqiniso. Intombazane rasi ngeke nami ngayiki irashi yambo uthi unenhliziyo enhle uyabathanda nabantu manje ngeke ngibe umuntu onenhliziyo enhle badlale ngayo ngeke ngikwazi. Kanjani mawuze khuluma nje yabona nje into engayichaza njengamanje nami ngibhlungu ngoba ngathi lo bhuti lo usemazi kangcono ngisho kunami ngibhlungu kakhulu and-ke futhi nale ndawo walisebenzisa ithuba lakho mfethu walisebenzisa sazobambana isiphelile manje bafi sazobambana mina nawe ngeke sibambane uba ngeke uzungithole asaze ngiwanza ukuxoshisa nami ayikho into engihlanganise nawo bhuti wami sizweni side la sisi ngicela ayikho into engihlanganise nawo bhuti wami siza ukuthi yena mhlambe uzothini hayi kungaba ngcono nalapho emanage singayifonela intombi yakho ngicela nisifonise. Kunjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noSitofuza dlanga manje esiZulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Singakhona. Oh, alright. Sikulalela uhlelo elithi umfunani umuntu wami. Ngibhalelwe uphesini wakho. Uyena umuntu ongivakashele namhlanje studio and okay. Ngicela uqala ngibuze nje ukuthi uphesini wakho aba isibongo. Wamntwana.
Wakamtolo. Oh, okay. Awumazi ubhuti kuthiwa wamgwaba? Ngiyamazi ukuthi kuthiwa wamgwaba. Ubani loyo? Uyini naye? Ubhuti engisanda kujola naye. Oh, okay. Umtolo? Umtolo uSimphiwe. Naye uthandana naye? Oh, okay. Baba kwawuthuna-ke la e-studio and sikulalele soba u-3 uku-loudspeaker. Bakuzwile nje uqeda kusho manje. Mhlambe ngabe yini enza ukuthi uthandane nobhuti wamgwaba ekubeni ukhona omunye othandana naye? Ubhuti wamgwaba yena uyangithanda, lo obekade ngitshela naye kuqala uSimphiwe bekade ngimondla, uthandana namantombazane, uyangithintela, angimtholi efonini, ukhuluma too much, akanaso isikhathi sami. Ungizwile uma ngithi uku-loudspeaker sikulela so-3? Njengoba ungiphendula kanje, okay, shuthi usu-ready ukuthi azi yonke into ne? Awusafihli manje. Akunankinga, sekuyisikhathi leso azi. So awusathanda ukuphinde uqhubeke naye uthandana naye? Ngisathanda futhi ngi-right, ngiyabona. Ukuphethe kahle kakhulu umgwabo? Hawu, ngiphethe kahle futhi ngiyinto kade ngiyideserva njengentombazane. Ngiyakucela bandla ukuthi angezwa nje ukhuluma nami kuphela. Ungakwazi ukukhuluma naye umtshele nje ukuthi hayi awusekho right ngaye ngoba uyazi usikade ekuchithela, so wena usunomgwaba wakho othi wena. Alright, akunankinga. Sawubona mama Sendleni. Yeah, Simphiwe. Hawu, sengabe uSimphiwe la. Hawu kahle futhi. Hawu. Ngila ekhaya la. Angazi noma mhlawumbe uswezwile lento. Ngiyakuzwa futhi okushoyo. Akungiphathi kahle, ngiyakuzwa nje manje lokho okushoyo. But kuyiqiniso nje vele Simphiwe. Wena u-appreciate wena, mina bengikonda, ngikhokhela esikoleni, ngicela ne-rent, but wena ubhizi, namantombazane ubhizi. Manje wena ukwenza kanjani lokho ukuthi ujole nomuntu ehlezi imrequest ama ukuthi siyala siyakhona thina? Ngoba phela lo muntu lo ula eceni kwami njengamanje. Hawu kanti ke inkinga cause uyena ubhuti behlezi enid attention enesikhathi sami nje njengentombazane nami ngiyifile nge-right enza lento ekuhlulayo wena. Konke lokho engikwenzile mina kuwena usho ukuthi akusho lutho nje. Hawu kusho ukuthi wena izinto oyenzile ngaphandle kokungihetha ungibuyisa nabantu. Yazi nami ngingathanda ukuthi lento oyishoyo ngikwazi ukuthi nami ngedlulisele kulo muntu othi unaye njengamanje ngoba akwazi ukuthi ungakwenza kanjalo yonke lento oyishoyo. Hawu ayisiso lonke mina engishola cause ngikhulumela ngi-right nawo wena u-appreciate wena injangalo. Niyangichaphaza lento. Yementsha nje niyangichaphaza nje. Ayikho umuntu okuchaphazayo. Niyangichaphaza nalo muntu wakho no2. Wena ngithona uyisokalazwe lonke uyisokalazwe lonke wena ubhizi namantombazane ingenza isikolo. Imali oyiniwemina wena uphi imali oyiniwemina wena kuwolifeme ngemali yami. Awuthi ngivele ngishayele nja yakho la. Awuthi ngishayele nja yakho ngoba uyangichaphaza. Ngizoyishayela nja yakho. Usukumosha energy yakho. Uzizwa kanjani emva kwekho? Hayi my sister ngifuna. Yabo manje awusa-assume. Uzwe uphume emlonyeni wakhe ngqo. Ngiphoxekile kuyimini ngifika ekhaya futhi ngizophoxeka nje. Yebo uphoxekile izinto ezenzayo dwami. Bodi ngisakhuluma nama sister. Emoshelile. Bodi ngisakhuluma nama sister. Sakhuluma uqede. Ngiyacela nje. Khuluma. Asazani mina nawe. Okay. Yebo. Yabo my sister ngikwate ngalendlela le. So ulahlekelwe umuntu obumrequesta, ulahlekelwa umuntu ubuthi uyamthanda. Lo muntu bengithi ngiyamthanda ngakha naye umusa. Ebafu, uyenza kanjani lento? Ngiyenza kanjani? Ngiyenzile. Ngiyenzile. Uyapayiza inkinga yakho. So uzokunikeza impela engcono leyo. Mina ngizomphatha kahle. Ayikho nje into lo uyapayiza lo. Babaza. Uyapayiza lo. Weba. Ithuba ingane ikuthandi. Izwile lo uyamnakekela umenzela yonke into kodwa yena wenzani? Thatha ingane uhambe yodla imali yentombazane ikunakekelayo. So wena ngeke uzuyidle njengoba uzothandana naye. Esezothandana nawe. Angizange siswami. Wena ngeke uyidle imali yakhe. Mina ngeke ngiyenze lo nto leyo mina. Ngizomphatha kahle. Nami ngiyisebenzela ngapha ngicenge kuba. Xoshiwe wena. Xoshiwe. Kanjani? Mina ngiyokhuluma njengamanje ukuthi wena yini lento oyenza. Uyokhuluma. Ngiyokhuluma kuma kulo kuye kwimanager ophu.
uyazilapha ngizobona ukuthi ngizofika lapha ngizofika khona ngoqedela impilo yakho nawe anise qedile yampilo ungirequest ngizokusa khona kuleko alright uyangixhaphaza futhi baba uyangixhaphaza ungenzisilima ngeke ungithinte ungenzisilima lapha isikhuluma ungenzisilima baba lapha isikhuluma lapha isikhuluma into engifisa ukuyi-check-a mina ukuthi bese nesikhathi singakanani ihlanganisa ubudlelwano mina nosisi sekunesikhashana nje about 2 months 2 months yes senizenzile izinto ey'julile njengabantu senzile ezimhlulayo ubhuti yazi kuningi nje engakhuluma ngayo lo uningi kodwa nje ngicela nje sihlale khona lo ukuthi lo akazi ukuthi uyabheda uyabhayiza uyabhayiza wena ayikapheli wena usadinga abantu abazokuthathela iy'nqumo ngoba ukwazi ayikapheli ukuthathaphi kokuthi ubehluleka yena ubesho yini usisuthi uyahluleka ubengitshela yonke into ngayo lo yonke into mina nje lo ngiyamazi lo ukuthi azizwani mina naye kodwa izinto azenzayo ngiyazazi uyangitshela usisi ukuthi lo futhi ubhebi wami uyangitshela ngawo uyangitshela ngawo wefethu uhlekisa ngami angihlekisi ngawo ngoba ngabe ngiyahlenga ngabe bayahleka what if abantu naye ekuhambeni kwesikhathi uthole ukuthi umatasa nomsebenzi wakho uthutha umphakathi mhlawumbe usithola isikhathi sakhe naye enze the very same thing ayenzile kubhuti ukuthi aphinde akhulume kabuhlungu komunye umuntu asembona ngaleso sikhathi leso akushiyile yena lowo muntu lo musha angeke bathi umlando uyaziphinda kodwa ngeke mina ngizokwenza ngawo kusemandleni nami ukuthi ngimphathe kahle njengoba nawe umuntu esifazane uyamthanda umuntu ozokuphatha kahle akunika isikhathi umlalele akulalele nawe ngibonga kakhulu ukuthi usihloniphe uvume ukuza la studio noma ngabe kuthuba ungazi ukuthi ayike ngibonga mina ngiyacela ukuthi ngikudedele kuqala ukuze sizokwazi ukuthi nobabili uphephile okay Mbuke lapha ekhaya ngikhetha ukuthi uhlelo ngivele ngiligoqe la ngesimanga sokuthi i-relationship eyodwa iphelile eyodwa isaqhubeka so nani nizibonelile ukuthi yonke into ihambe kanjani ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare mina ngimthanda kakhulu bye Is there black